Uyambelieve? Uyamthemba? Hayi ngiyamkhola dala uzoyilungisa. Malanga azayilungisa. So ubelieve ukuthi lo muntu lo akajole nomuntu waseMpumalanga? Uyabhora lo muntu ngibani lo muntu bathanda forward wena yas. Uyajona night shift. Manje uthini baby? Hey. Baby makaza izaba man. Okay. Yeah. Alright, so ilungisa kanjani ke sithando sami? Ngikele nto. Wow. KFC umthandayo ba? Yeah. Uzokuthengela iKFC? Yebo. Oh. Imagine. Kumele sisithenge so sijula ijolo imufi le. Ukureba ngeKFC. Manje uzongiphi KFC kuphela? Phela ngithenga iKFC and then uzothi ufuna ntoni ntoni. Uyazi ukuthi ufunani how this guy? Hawu uyazi ukuthi ngidingani. Udingani sis? Hawu. Ungenaplo. Hayibo iKFC phela ayihambi yodwa. Yahamba nani? Hayibo phela kumele sibuye singene ngale groundini. Wenza kanjani uganga? Sakubekela nala carry bag yakho ithandayo page. Maybe na short. Mina give up. So true. Okay. Baxabanisa yasixabanisa lo. Kodwa bengasixabanisi. Uwe nje vele olimenemene. Bengasixabanisi uwe nje imenemene. Babe kaloku ayithi babe angikwazi vela. Angikwazi vela ngisikhuphe nje mina ngamazi. Angimazi lo muntu. Alethe ifoni yami. Okay, kulungile ubhuti sekafuna ifoni yakhe. Alright. Ubhuti sekacela ifoni yakhe. Yabhora befonelane from the first place. So this kind baby. Hayi, suka. Yabhora wena. My sister. Yebo bhuti. Uyambelieve lo muntu? Ngiyamkhola ngokusho kwakhe ukuthi uzawulungisa.